Ngithe nje angiphuthume ngizoyixoxa le ndaba, ngize ngakhohlwa ngisho nakugqoka. Nibona nje ngiqeda kugeza ngithi angeke ngilenze iphutha, le ndaba le ingene izolo ebusuku kuma-DMs ami. Ngathi cha, uyabona uma ngabe kuthiwa ubhontshisi ngempela uyisilinga emhlabeni, hhayi, iyisilingo nayinto. Uyabona uma kangathi uhulumeni nje ngelinye ilanga avele afake isimemezelo athi ngithi nje kune-grant yabo bonke abamoshekile emoyeni, enyameni, ey'ngqondweni ngenxa yomjolo, ngikhipha ama-grant. Hawu, ngiyakutshela wena, izindlela ezibheka kasasa zingavalwa ngci, ngoba akekho onganendawo yokunyathela, ngoba ukhona umuntu ongamoshwanga umjolo. Ukhona umuntu ongamoshwanga umjolo. Yabona, ngize ngifake ney'buko ngoba uyithayiphile usisibe nesikhathi sonke sokuthayipha. Ngizomane ngirifeya back ngoba nami ngiyifunde ngaze ngayifunda kathathu, ngingakholwa ukuthi bhontshisi. Hey. Hello, sanibonani, Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo, lwandle kalwela lwezibhekane zona isihambela likude phezulu. Do join. Ngizozama ukuthi ngiyisheshise, ibindana kodwa angifuni ukuthi ibe neziqephu ey'ningi ngoba uyabona le uthe umnikazi wawo mengibhalela wathi malwandle. Siyazibona nathi izindaba zakho, sihlezi phakathi ekhulu ukuthi kwezimnyama, sithothoza kwezi-orange nezi-blue, iy'uniform zamahhala, sidla 3 meals a day. Asiwuthokozeli lo 3 meals a day esiwudlayo. Akukho mnandi, kepha nje ngenxa kabhontshisi. Abazi isiZulu bathi limbula ingubo lingene. It's a story time. It's a story time. Asikho mnandi, kodwa hey, kumele sisixoxile. Uma ukuthi uyaqala ukungena la, kwenziwa njalo-ke, 4 pillars: we share, we like, we comment. Before nje uzuqala ubuke, you like, qhafa u-like, uqhubeke. Uma ukuthi umusha, siyabonga, siyakwamukela. Cofa usubscribe lapho, usijoyine la ekhaya, kumnandi la ekhaya, siyafunda, siyakhulisana. Izindaba zingena kuma-DMs, left, right and center. Nawe ungafake yakho uma ngabe ufuna ukuthi sifunde something from endabeni yakho, kodwa kubaluleke kunako konke ukuthi ungakhohlwa ukuthi phela ngapha kamakhelwane e-next door, e-Insta phela sisavota. Purposeful Influencer Awards. The awards are taking place on the 14th of November in Durban. So wena ongangenzela kona nje okwamanje ukuthi ubukhani ubuvota ngalomzuzu, ubuvota nje, ubuvota. Uma ufuna ukwa-attenda futhi lama awards nje, uthi ufuna ukuyongibona, ufike ushuthe nami nje, sifike sihlale nje sixoxe, sicabuzane. Ave ngikuthanda nokucabuzana, Nkosi yami. Amathikithi-ke sebeyivulile-ke lapha ku-Quicket, aseyatholakala amathikithi akhona lu-350 per person. Angazi ukuthi li-include-ani, ungangibuzi. I'm not part of the organizing team, ngiyi-contestant nje edinga nje. I'm not a contestant for the mere fact ukuthi wena sowanginominate, mina I've already won. Kodwa-ke asilandele i-protocol, sihambeni siyovota. Uzovele ufike nje ku-Instagram, thole conversations with uZandi Mfeka, ufike ungifollow, mawuqeda ungifonela, ungifollow uyofuna i-page Purposeful Influencer Awards, and then mawuqeda lapho uzofike ubese uyabona-ke i-post le ethi Best Podcast 2025. Uthi kuma-comment section ufike ubhale igama lami, Zandi Mfeka. Mawuthanda nje ukubhala kuphelele uthi Meaningful Conversations with uZandi Mfeka, uzobe uqedile ngokwenze njalo. Ngiyakuthanda. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi I am planning something. Uma ukuthi uphakathi kwaseThekwini noma naseGoli, ngifuna ukubabona abantu ukuthi bangakanani abaseGoli, bangakanani abaseThekwini. I'm planning something engasenza ukuthi sihlangane ndawonye, kube indlela yethu yokuvala unyaka. Sifike lezi stories zethu ezimuncu nezihlekisayo, nezisenza ukuthi sibone ukuthi hey, saze sabhayizisa obhontshisi, sizixoxe live. So ngiyacela ukuthi just comment with the area you are watching at. As long as you can get there, just type the city for me, Durban or Joburg. Abanye sizobabona uma ukuthi lento engicabangayo ikhula ngendlela. Don't forget, subscriptions are open. Well, memberships channel are open, and I have started ukufaka videos now are exclusive for channel members ngoba they are doing the most. And if now you want to be part of those people who are exclusive, who are going to get content either earlier, get free things, get free stuff, get discounts for my events and everything, please do that. Just join our channel memberships. Iqala nje ku 18 rand kuphela. If you cannot afford to do that, at
any given point in time ungangipha nje ama-super thanks aqala from anything from 14 rand I believe and yeah and more. So nayi indaba ubhontshisi kusaseyiwo sisahlangene ngobhontshisi. Ubhontshisi akanangqondo akanakhanda akanandlebe kodwa ye uyasibhayizisa uyasifaka emahlathini ubhontshisi. Yazini ubhontshisi uyasifaka uyasikhipha sizwa ngawo. He athi usisi Sisandile ngicela nje ungidlulisele umlayezo mntakama. Yiba umlomo wami nezwi lami khona lapho kulowo mapayipi eshubhe libomvu ngoba ngiyabona siyakubuka la nathi sikhona khona la ngaphakathi ekhulu ukuthi ungangibuzi ukuthi siwathola kanjani ama-cellphone mntakama kodwa kona siyaphila siyanibona siyayibona yonke into eyenzakalayo lapho kuma-social media platforms. Eyakho-ke siyayithokozela kakhulu ngoba isenza ukuthi nathi sibone ukuthi hhayi noma singaziqhenyi ngento ngezinto esazenza noma singaziqhenyi ngendawo esikuyona njengamanje kodwa ekugcineni kosuku sisasengabantu futhi lisekhona ithuba lokuthi sisengenza impilo zethu zibe ngcono ngokufunda nje izifundo from indlela eziningi izitori zakhe ezisifundisa ngayo. Uthi usisi kulo nyaka Sisandile ngizobe ngiqeda 54 years ngo-October. Inyanga yami yokuzala ngizobe ngihlanganisa nje muthu 54 years. Le ndaba ke mntana sekhaya yenzeka ngina 38 years of age. Yenzeka nje ngisifundiswa sami sakwethu esiyikazela ngamajazi futhi ngangisaqhubeka ngisafunda. Mangiyikezela ngamajazi nginjalo ngutisha, I'm an educator by profession and angikhulumi ke ngotisha olale wavuka kwathiwa woza khona isikhala se-English. Ngikhuluma ngotisha wama-honors nama-masters okwi-level ye-HOD. Labo abakwi-education bazokutshela ukuthi uma ngabe usuku level ye-HOD ukule level leya yabo leya level leyo sozikhundla abathatha iy'nqumo ey'nkulu nabahloli abahamba ama-meeting wama-circuit. Uyabona labo abathi mebekhulumile kuzwakale abangabaphathi. Laba abathi mebefika kulo mkhakha mina engikuwona babefika kulesikhungo semfundo ephakeme engikusona nami sithi sibafundise ngo leadership management. Laba basangeni ko classroom management sibafaka ko leadership management siyabakhipha ngoba bangama leaders bangama managers uyayibona yeah ileyo ke. Usisi athi Sisandile bengi-HOD. Indaba yenzeke back when I was 38 years old. Yenzeka nje Sisandile indaba ingalo bhontshisi engingawazi ukuthi kahle bhontshisi indini waba isilingo kangaka emhlabeni. uNkulunkulu wasipha ubhontshisi wasilaya. Uthi ngiqome weSisandile ngithi ngihlangana nesoka. Ngiqome lo muntu is 15 years younger than me. But he is so charming ngendlela emangazayo. Uyasazi ukuthi masifundile sifunda abantu abama-intellect esithi mesikhuluma inkulumo ihambisane kanje njengo freeway. Ngimqome lo mfana ngoba ungichamile. Ukuhlangana kwami nalo mfana ngihlangana naye mhla ezofunela ingane yakubo isikhala esikoleni lapho ngifundisa khona. Ufika nje sekugcwele esikoleni. Sekugcwele kodwa the way amagama awabeka wavela wawafraya wawathosa wawashisa ngakhona aphenduka by KFC amagama. Ngagcina sengingasamlalelanga umfana sengibuka ama-lips akhe ayemahle ngalendlela ukuthi uyabona labafana laba abahle abanama lips ongathi ungavela umcabuze amahle ngazi ukuthi aza afuna ukuba manzi. The way they look so juicy and sweet. Engathi ungavela umcabuze khona manje. Uthi umfana ngase ngithe nje hayi sengizomzamela. Okay, she reports like in a transfer letter. Oh, come tell us a great man. Ooh. Nkosi yami ayikulungile-ke malume wakhe ngicela usale social number yakho-ke kwenzela ukuthi ngizokuthinta-ke mengabe kulunga-ke yabona-ke ya kodwa nje okwamanje-ke nihlale laphana nilinde nje kuzofanele ngiqale ngiyokhuluma no-classroom teacher ngibona ukuthi sizomfaka kuliphi iklasi kuqala. Yeah, okay-ke lindani kancane-ke. Uthi yes, that is the situation engazithola ngibhekene naso.
umfana nje unginika inamba yakhe, angiyibhali naphansi in the register that we usually use, ngiyifaka efonini yami inamba kamfana. Mfana is so charming, is so cute, and he looks like somebody who's okule level yami, angazi kanjani kodwa nje uzwakala uma kakhuluma isingisi sakhe sipolished, simnandi, unolwimi, kungathi ngathi lezi ezihlala ema-court, ngoba uyabona abameli bavele bakuthi 1 2 1 2 uvume yonke into. Ya uthi injalo-ke i-situation engabhekana nayo ngalela langa, kodwa-ke to cut a long story short, ngagcina ngiyithatha ingane yakubo yangena kuleyo grade yayifuna ukuyenza ngalowo nyaka lowo. The rest is history, ngoba ngalo lona lolo suku lathi lishona ilanga umfana wayesengifonela ngoba phela wathi mekaqeda ukufaka, ngathi mangiqeda ukufaka inamba yakhe ngambhaza ngithi ngenzelani na, ngenzela ukuthi mase ngimfonela noma ngimfonela after hours asheshe abone ukuthi mina, kanti cha mina nje hayi cha, ubhontshisi nje usuziphathele okwawo, sengiluswa ubhontshisi nje, ayisekho enye into eseyikhuluma, ubhontshisi lo ongihlasele mina kahle kahle. Lalela-ke, angifuni ukuthi lezi zindaba zize zibe zinde zisibhore. Wena ongangenzela kona ungabe ulike, subscribe, ukhomenta, ushare, uthenga ama-channel membership, ungipha ama-super thanks. Ngibambe part 2 siqede khona ukuthi bhontshisi wabanjani, mfana wachama wabanjani, namalips amahle aconsayo angazi ukuthi amanzi.